Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. Two senior officials from the city of Ekurhuleni, one being Mr. Julius Mkhwanazi, the second being Mr. Kagiso Lerutla. Iphini lenhloko ye-EMP Samisio Brigadier Julius Mkhwanazi kanye nomphathi womkhandlu dolobha waseGuruleni uKagiso Lerutla bavele enkantolo yemanje yaseBoksburg ngamacala enkohlakalo okukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Formal bail application is going to be finalized in this court B, on the 22nd of April 2026. Usergeant Fanenkosi ukuzomela linde kuze kube uLesithathu ukuzwa isinqumo senkantolo esiceleni sakhe sebhayili ecaleni lakhe lokweba ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho nokutholakala nezibhamu ezinhlamvu kanye namadokodo. Bid for the tender? There might have been between 57. 57 is in fact correct, yes. We'll see that in the probity report at least. Isikhulu sezimali somkhandlu dolobha eTshwane eSamisio uGareth Mnisi uphekwa ke ngubhutshwana ke namhlanje mayelana nobudlelwane bakhe noSergeant Fanenkosi nezinsolo zokuthi wayexambukele ekukhishweni kwamathenda kulo masipala. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili kwe-SABC1 eMzansi for sure kanjalo nakwe-SABC lehaye. Mina igama lami nginguDawud Phungula mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Iphini lenhloko ye-EMP Samisio Brigadier Julius Mkhwanazi kanye nomphathi womkhandlu dolobha waseGuruleni uKagiso Lerutla bavele enkantolo yemanje yaseBoksburg ngamacala enkohlakalo okukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Abasolwa bobabili bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngempela sonto beboshwa ngamaphoyisa aphenye izinsolo ezivela ke kukhomishana kaMadlanga. Nakuba kungacaci ukuthi ukuvela kukaJulius Mkhwanazi enkantolo kumayelana naliphi icala kepha uboshwa nje ubesanda kwethola ufakazi kule khomishana ngesonto eledlule. Kusenjalo ukhulumela umasipala waseGuruleni uthi uLerutla yena uvele enkantolo ngodaba mayelana nenhlawulo yokushayela ngesivinini esiphezulu okuthiwa kwenzeka ngo-2019. Two senior officials from the city of Ekurhuleni, one being Mr. Julius Mkhwanazi, the second being Mr. Kagiso Lerutla. We know some of the charges that have emerged from Madlanga for Mr. Mkhwanazi, and we received a statement from Lerutla's legal representatives that there's a matter relating to a 2019 speeding fine and apparently the court proceedings there. But we look forward to hearing what the matters actually are in court. That's why we're here, just to note and we have a better understanding of what's going to be deliberated. Usergeant Fanenkosi kuzomela linde kuze kube uLesithathu ukuzwa isinqumo senkantolo esiceleni sakhe sebhayili ecaleni lakhe lokweba ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho nokutholakala ke nezibhamu ezinhlamvu kanye ke namadokodo. Formal bail application is going to be finalized in this court B, on the 22nd of April 2026. Umbuso uthi uyaphikisana nesicelo sebhayili ngenxa yobufakazi obukhombisa ukuthi uSergeant Fanenkosi ubesebenzisa isikhundla sakhe embuthweni wamaphoyisa ukuvikela izigebengu. The state opposes bail on the basis that there is a likelihood that the applicant, if released, will undermine or jeopardize the objectives of the proper functioning of the criminal justice system, including the bail system. Okunye okuvezwe umbuso ukuthi uNkosi unomlando ukuphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa. The applicant's possession of police docket, which he was not authorized to have, demonstrates both the ability and willingness to interfere with investigations and evidence. Kodwa ummeli wakhe uadvocate Siza Dlali uthi abukho ubufakazi bokuthi amadokodo atholwe emzini kaNkosi ayebiwe futhi akukho ukukhombisa ukuthi angaphazamisa ufakazi ikakhulukazi njengoba emisiwe emsebenzini. And the court should remember that Mr. Nkosi now, he does not have access to any police information as he was suspended on the 28th of last month, Your Worship.
uDlali utshale inkantolo ukuthi yize uNkosi enolwazi ngokunye okwatholakala ngesikhathi kugaselwa emzini wakhe kodwa umbuzo wokuthi ngabe unecala noma cha kufanele unqunywe inkantolo uma sequlwa icala hayi ngesikhathi sesicelo sebhayili. Where the offences which the appellant is charged are undoubtedly serious, it is well established that the seriousness of the offence and the strength of the state's case standing alone do not justify the refusal of the bail. uNkosi uzoqhubeka nokuqunywa ejele aze azozwa isinqumo senkantolo ngoLwesithathu. Isikhulu esengamele ihhovisi lezimali emkhandlweni waseTshwane esamisiwe esikhundleni uGareth Mnisi uvumile phambi kwekhomishana kaMadlangu ukuthi izinkampani ezimbili ezazifuqwa kuye nguSergeant Fanny Nkosi zagcina ziyitholile inkontileka yamathenda emkhandlweni. Umnisi uphendule nangezitsolo ezamanisa umholi we-Economic Freedom Fighters uJulius Malema neinkampani ezithile okusolwa ukuthi wayefuna ngazo amathenda eTshwane. Isikhulu esiphezulu lesamisiwe esikhundleni ihhovisi lezemali eTshwane uGareth Mnisi utshele isithangami sekhomishana ukuthi zazinga57 izinkampani ezayifaka izicelo zokuthola umsebenzi ngokwamathenda. Ziyisikhombisa kuphela ezagcina ihlomlile. Phakathi kwalezo ezaphumelela ezimbili zazo kwakuyilezo Mnisi ayebeleselwe ngazo nguSergeant Fanny Nkosi odabeni lokuthi athole ukuthi zimi kuphi emathubini okugixabezwa ngomsebenzi. How many people bid for the tender? There might have been between 57. 57 is in fact correct, yes. We'll see that in the probity report at least. And how many successful bidders were there? About 7. 7. So 2 of the 7 out of 57 successful bidders just happened to be the 2 bidders who Sergeant Nkosi was asking you to privilege through this process, to give the process to, even though at the time you say you thought he was just asking you to check for compliance on these bidders. Is that correct? So, Chair, through the process, yes, it's correct, they were awarded. Udabeni lweinsolo zokuthi kukhona yini okuwuhlu lweinkampani alinikezwa ngumholi weEFF uJulius Malema ezaba igaqela amathenda. Umnisi uziphikile lezi insolo. Did Mr. Malema ever give you a list of companies in relation to this tender? No. Can you offer any explanation as to why Deputy Chief Dlamini would have thought that Mr. Malema or somebody else from the EFF would have given you a list of companies for this tender? I don't know. Uvusumuzi Kate Matlalo uvele kafushane enkantolo yemantshi yasePitoli ecaleni lokukhwabanisa nenkohlakalo mayelana nethenda leyigidi ezingama360 zamarandi elatholwa yinkampani yakhe emaphoyiseni. Kanti-ke leli icala ehlehliselwe mhla ziyi-13 kuNhlaba ukuze afake isicelo kwesokuphoqa umnyango wezamajele ukuthi umgcine ejele eGosi Mampuru esikhundleni sokuvalelwa eBhungwini eKokstad. Matter is remanded 13 May 2026. Back to court 16 for you to appear with your co-accused in custody, Gosi Mampuru prison. Uvele kafushane enkantolo yemantshi yasePitoli uvusumuzi Kate Matlalo ecaleni lenkohlakalo nokukhwabanisa ethenda lezigidi zamarandi elatholwa inkampani yakhe emaphoyiseni ngo-2024. Kanti umshushisi ubesenxusa inkantolo ukuthi leli cala lihlehliselwe mhla ziyi-13 kuNhlaba nokuthi uMatlala agcinwe ejele eGosi Mampuru ukuze ezokwazi ukubonisana nabameli bakhe. The worship is aware. On the previous occasion, Mr. Matlala was removed contrary to a court order. He was taken to Bongweni, maximum security, and then it became a huge problem for the state. Also a very risky problem, Your Worship, as IDEC officials had to transport him and move him to Gosi Mampuru. Okhulumela uphiko oluphinya amacala enkohlakalo ukuthi isinqumo senkantolo sokuthi uMatlala agcinwe ejele eGosi Mampuru sizobalekelela ukuze baphuthule izingxoxo zabo noMatlala. As such, the state made a request to court
to make an order for him to be brought to Kgosi Mampuru, for him to be able to consult with his attorney, and for them to give us a way forward on what they would want to do. uMatlala uzoqhubeka nokuqunywa ejele Kgosi Mampuru kuze kube uyavela futhi enkantolo ngosuku olunqunyiwe nabanye abasola kuleli cala ukubalwa kube izikhulu embuthweni wamaphoyisa. I-African National Congress ibambe isithangamini abezindaba eGoli ngenhloso yokucacisa kabanzi ngezinto okubalwa kuze sikwenzile ukuqinisekisa ukuthi zihamba ngononini izinto kohulumeni beyindawo. We are here to update South Africans about the commitments made by the African National Congress to live up to the theme that was adopted at the beginning of this year at our 114th January anniversary celebration and the adoption of the January 8th statement, where the theme commits us to fix local government in order to meet the basic needs of our people. Okhulumeli ANC kuzwelonke uMahlengi Bhengu ucacise kabanzi ngenhloso ukuthi leli qembu libambe isithangami nabeyindaba namhlanje. Unobhala jikelele walo leli qembu okumfikile Mbalula uthi bakholelwe ekutheni benza kahle uhulumeni beyindawo yize ke zikhona ingqinamba. We believe we are on track with the implementation of the post-roll call action plan and decisive action on local government. It does not mean that we are not faced with challenges. They are there. But today we are reporting on the progress made in relation to service delivery and making local government work for the people of South Africa. Umbalulu balule ukuthi ukuphathwa kwemali kuseyiyona nkinga enkulu kohulumeni beyindawo. Financial management remains the most urgent intervention point in local government. Lesithangami sibanjelwe ekomkhululayi ANC eLuthuli House eGoli. Mbukele sathi qhu etolo siyabuya ke nezinye izindaba ngemva kwekhefu ungayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi iphinde enhloko ye-EMP DL Misio Brigadier Julius Mkhwanazi kanye nomphathi womkhandlu idolobha waseGuruleni uKagiso Lerutla bavele enkantolo yemantshi yaseBoksburg ngamacala enkohlakalo okukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena ukuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjalo uzozithola ngomnjalo bazo. Umkhuzi wamaphoyisa eMpumalanga oSamisio Lieutenant General Daphne Manamela ubebambe isithangami yenze izinsolo eziningi abantu abafana nomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Ufane Masemola kanye nalowo wabengungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele. uManamela wenze izinsolo ezishaqisayo esola izikhulu emaphoyiseni ngokuxambukela emacaleni ezombusazwe ezimayini ezingekho emthethweni kanye nokuthumba. uManamela wamiswa ngumkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masemola ngonyaka we-2024 ngenxa yezinsolo zenkohlakalo nokusebenzisa ngendlela engalungile izinsiza zikahulumeni. Uthi ithimba lesifundazwe eliphenya amacala abucayi lahlakazwa ngemuva kokumiswa kwakhe. I knocked on many doors, starting with my national commissioner, which caused an engagement. On the 21st February 2025, I engaged the office of the Minister of Police, Minister Mkhunu, through a letter. Uphinde waveza ukuthi kwathathwa amadokodo ahanjiswa kwelomkhulu lamaphoyisa yena engazi njengokhomishana wesifundazwe. Wachaza kabanzi nangezinsolo zokuxambukela kwengungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele emacaleni ezombusazwe esifundazweni. Former Minister of Police, General Bheki Cele, had appetite to instruct and take control on operational duties in cases of politically related in the province.
Uphinde wasola uMasemola ngokufumbathiswa umphathi weKaizer Chiefs uBobby Motaung ukuze kumiswe uphenyo lwecala lakhe. Major General Mukangwe allegedly made a confession that the amount of 5 million rand was paid to him and the National Commissioner General Fani Masemola by a businessman by the name of Mr. Bobby Musiani Motaung. Umanamela uthi bukhona ubufakazi bokwesekela lezi zinsolo kanti kusenjalo ihhovisi lamaphoyisa eMpumalanga lidlulisele yonke imibuzo ehhovisi likazwelonke. Eqhubeka nokwethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Mewa umsola wesibili ubungani intanzi uphikisa ubufakazi obethulwa uSayitsheni Mokgani bokuthi wamise imoto e-engine garage abebehamba ngayo. Umbuso uphindele wabuyela ebufakazini bokuhamba kwezimoto obethula uSayitsheni Mokgani nalapho kwavela ukuthi imoto yafika yama emgwaqeni Malimi. Untanzi uthi akakwazi inhlobo lapho yena wazi ukuthi baya egarage akazange ukuthi uma besuka egarage kwakuyiwaphi. Angiyazi nemali straight umuntu kuphi. Ingakho ngangitshela icourt mina ukuthi imoto bezise garage asuke garage zahamba. Ngangayibona ukuthi ihamba phi ngoba umhane lapha ecourt waphika ukuthi saye egarage waphika yazi yathi icourt akulanda imovement yemoto. Utanzi ke uphikisile ubufakazi bukaMokgani bokuthi wama egarage ngoba imoto ayinenkinga. You'll recall Mr. Ntanzi that the evidence of Sergeant Mokgani subsequently was that the car developed mechanical problems and that was the reason why he had to stop there at the engine garage. Kusenkantolo iqiniso le. Ayikho nelanga le1 moto esiphoyisa ekhene kwebusuku. Mangikhumbula kahle inkosi enkantolo uSayitsheni Mokgani lenkulumo ekhunywa ngumshushisi lapha phambi kwecourt. Uyikhuluma esebuya isibili ngoba esebone lento lethwa ayilethwe lapha ecourt. Masingavula nje inkulumo yokuqala kaMokgani eqala ungena lapha ecourt wenqaba ukuthi waye egarage wathi azangaye egarage aphika noJonathan abaphika. Untanzi ke ubuze umbuso ukuthi kuhlangana kanjani manje ukuthi inkantolo ikhulume ngomhla zingama-24 ekubeni yena ubesakhuluma ngomhla ziyi-18. Senkantolo basikhuluma nge-24 manje sisakhuluma nge-18 lapha phambi kwecourt. Ngiyazi kuyi-24 ne-18 sekudibana kanjani manje. Kusenkantolo le moto ihambile nge-18 ihambile nge-19 ihamba nami. Icala liyaqhubeka. Ukhonjwe indlela usihlalo we-National Freedom Party KwaZulu-Natal uMbalishinga ngemva kokutholwa enecala lokungaziphathi kahle kanye nokungalandeli imigomo ethile yeqembu. Lokwenzeka ngemva kokuthi uShinga engazange alandele umyalelo wokuvotela isiphakamiso songabethembu ubuholi bukandunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli ngozibandlela nyakenye. uShinga kuthiwa akawulalelanga umyalelo owawuthi akavotele ukukhishwa kukahulumeni wobumbano esifundazweni. Iqembu lalithe akavote kanye neMKP ukugudluza esikhundleni undunankulu uThami Ntuli. Iqembu libona ukuthi akakwenzanga lokhu wamiswa eqenjini kwase kuqala ukuqondiswa kobugwegwe. uShinga ubuye abe nguqongqoshe wezenhlalakahle esifundazweni. iNFP ithathwa njengemabeka nkosi ngesihlalo esisodwa abanaso ishamthetho. Uma kokuthi ke iNFP iyaqhubeka nokuba ingxenye yalohulumeni okubusa ngokubambisana esifundazweni, kuyosho ukuthi iqembu kufanele lithole omunye umuntu okuyena ozolimela laphana esifundazweni saKwaZulu-Natal. uMngomezulu uthi uma uShinga ezofakela inselelo isinqumo seqembu uzoqhubeka esikhundleni kuze kube kuphothula lolu daba ezinkantolo. Kodwa nje iqiniso lilonke ukuthi isinqumo asithatha uMbalishinga sokuthi angalandeli imigomo yeqembu lakhe noma imiyalelo leqembu lakhe ikona okumfake enkingeni njengamanje. Kodwa ke usenalo ilungelo lokuthi ke usengalo asebenzise zomthetho. Uma ehluleke lapho ke kuyosho ukuthi sekuphelile ngaye ke kwezombusazwe. Umengameli weqembu Ivan Barnes uqinisekisile ukuthi sesiphumile isinqumo ngemuva kokuqondiswa kobugwegwe. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamluko Kubayi ehambisana nephini lakho Andrea Snell namhlanje babambe isithangami nabameli bakuleli ngenhloso yokuzwa ukukhala kwabo kanye nezimo ababhekene nazo. uKubayi uthi kuzofanele kube nezinguquko eminyangweni wezobulungiswa ukuze kusizakale bonke abameli kungabhekwa ibala. In this 30 years of celebrating our constitution, and you have seen it's highlighted on here,
where we say one constitution, one nation. And it says to us, it is time for us to pause and reflect on the journey that we have traveled, renew ourselves in terms of the mandate, in terms of the values and principles of the Constitution. Many of you spoke to them here, but I want to emphasize, more importantly as well, transformation does not mean replacement of white faces with black faces. It's about building one nation, non-racial society. That's what the Constitution says. Babalelwe ekhulwini namashumi ayisithupha ojele abazithola beqondiswa izigwegwe kanti abanye sebaze bakhonjwa indlela ngenxa yokubandakanyeka ezenzweni zenkohlakalo la besebenzisana khona neziboshwa ukuze kufakwe izinto okungamele ezingene emajele. Umnyango uthi lokhu kuyakhathaza. La ojele basuke sebengasini isimahleza njengoba besuke bepequlula ijele belibhekisa phezulu. Iboshwa isuke seyithola izandla ekhanda ziphumayela kanyana lula uphiko EST. Phakathi kwezinto enokuvundululwa la ugwayi, imbozi, insango, omakhalekhukhwini kanye nezikhali. Umnyango wezokudlunyeleliswa kwezimilo uthi kuyakhathaza ukuthi khona nojele abasebenza neziboshwa ukufaka izinto eziyingozi. You have an officer in brown uniform who locks you up in the evening, and then at that time they would have ensured that you have a stash of Mandrex tablets with you. In the morning they unlock you and they make sure that in the process of doing whatever you're doing, whether you're working in the farm, you still have these other things that you are doing that are criminal. You're serving 15 years basically continuing to commit crime. Uthi bakhona ojele abaqondiswa igwegwe abanye sebathatha imgodla yabo baphuma baphele eminyangweni. Inyunyani Pop Crew ithi akuyona into eyamukelekile ukuthi amanye amalunga abo esebenzisane neziboshwa ukufaka izinto engadingeki ngaphakathi ejele. As the people who are entrusted by the government to actually ensure the safety of our citizens, they do not participate in any such activities which would compromise their integrity and of course the integrity of the work that they do. Umnyango wezokudlunyeleliswa kwezimilo uthi labo ojele abasebenzisana neziboshwa abawuyeke lo mkhuba ngoba uma bebanjwa bayokhomba umuzo notshwala. Bukeli usale kahle.